Mmelekehli, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngiyibingelele enhla nasezansi. Yebo bafowethu, kwaba ney'ndaba ezake begijima nje evikini eledlule, evikini eledlule mayelana nomfana omdala lapha uVuma ongavumiyo. Ovuma-ke kwaba ney'nsolo zokuthi ngoba nje isizini isavulile, kungenzeka aphume aye kwi-Milford ngeloni, yabo. So, kwaphinde kwathuleka futhi, yabo. So, le ndaba lezi-ke angeke ngisho ukuthi y'phelile wey'ngane zakwethu, ngoba phela i-transfer window ayivalile, yabo, ayivalile isavulile, yabo. Okungenzeka ngempela ukuthi kungathi ivala i-transfer window sibe sesazi ukuthi umfana omdala umephi ney'mpofana, yabo, umephi ney'mpofana. Ningathuki sekunizwa kuthiwa-ke hhayi bo, uVuma usephumile kwiy'mpofana uya kwi-Milford ngeloni, yabo. Ngoba angeke phela inukwe inyama engosiwe iy'ngane zakwethu, yabo. So, amahebezi ayekhuluma kanjalo engicabanga ukuthi into yamaviki la andlulile, yabo, andlulile ukuthi umfana omdala kungenzeka bemlone, yabo. Ngiyazi kukhona abamthandayo, kukhona futhi abangamthandi. Ngeke simthande sonke, akayona imali phela, yabo. So, bakhona vele abazothi mayethiwa usephumile bekhale ukuthi hhayi ephumeleni. Kukhona futhi abazothiwa usephumile bekujabulele futhi lokhu ukuphuma kwakhe, yabo. So, eyi asazi-ke y'ngane zakwethu, ningamangali-ke uma nibona iy'mpofana zi-announce ukuphuma kwakhe ngoba phela ukhona uLeon u-goalkeeper engicabanga ukuthi useyi-second option manje kithi, yabo. Makwenzeka-ke engaphumi uzobe ehlalele into eyakuphi, yabo. Ngicabanga ukuthi bemloni kuyobe kuyi-good idea kakhulu for yena ukuthi athole i-game time, yabo, ngoba kwi-Milford ngicabanga ukuthi uyayithola i-game time enkulu, yabo. So, iy'mpofana mazisithatha leso sinqumo leso ukuthi umfana omdala zimbolekise, noma zingabapha yena futhi, ngicabanga ukuthi kube kuwumqondo nje ophusile kakhulu, yabo. Ngoba hhayi usikhostile umfana omdala, usikhoste kakhulu and kade aba lapha kwiy'mpofana ngicabanga ukuthi amasizini 7 or 8 or 9 or 10 angisakhumbuli, kodwa nje ukhulele lapha ingane yalapha ebaleni, yabo. So, makwenzeka le deal iphumelela, hheyi liyobe liphume nobomvu ngoba bakhona abafana abancane bey'mpofana be-D_D_C engicabanga ukuthi bangafike besivale isikhala sakhe singabonakali nokubonakala, yabo. So, njengoba lo wethu uNtwari ehambile wayobolekiswa, danko.